Ukulungiswa kwaleli bhuloho kulandela ukukhalakathela kushone owesifazane oneminyaka engama-26 uNoxolo Khumalo owayehamba ngemoto yakhe ebusuku kule ndawo ngoNdasa nonyaka. Umphakathi uthi kubi ukuthi kudingeke ukuthi kuze kushone umuntu ngaphambi kokuthi uhulumeni usukume uxazulule lenkinga. Kuyasidumaza-ke lo ukuthi ngoba sekuthe kwenzeka ingozi la bese kuqala kwakhiwa. Yabo ngabe kufanele ngabe kade yaqala yakhiwa le ndawo. Umndeni wakwaBhlose owakhe eduze kwaleli bhuloho unxusa ukuthi leli bhuloho lithi ukuphakama ukwakhiwa kwalo ngenxa yokuthi kubalula ukuthi limuke nezikhukhula uma lakhelwe phansi. Lavaleka leli bridge lincane kube kuyangathi ngabe liyakhushula lenzo liphakame hayi libe lincane kangaka. Noma dilizo lezi imbobo lezi eNanda ngoba kuvele kusuke nje ihlahla phezulu mhlawumbe noma fridge zonke izinto nje mhlawumbe ezibulawa abantu phezulu beyibulale bezo nezovala lana. Lo mhosha ubusudume kakhulu ngokuba isidleke semgulukudu njengoba besekunukubezwa nabantu besifazane. Mekungahambeki inhlobo and nobugebengu futhi buningi la even ngisho mama abadala bahamba khona la endleleni. Sijabula kakhulu isakhamuzi ukuthi manje umgaqo usulungisiwe nezingane amabhasi asezokwazi ukuthi adlule. Uhulumeni wesifundazwe wabeka eceleni imali engu-4.2 wezigidi zamarandi yokulungisa umonakalo owenziwa izikhukhula onyakeni wemali ka-2022-2023. Kulonyaka bekuhlangana unyaka kuhlasele izikhukhula KwaZulu-Natal kanti bangaphezulu kwama400 abantu abashona kule nhlekelele yemvelo eyenza umonakalo obalelwa ezigidini zamarandi.